Nginibingelele ekhaya lamaphupho. Namhlanje-ke asichaze iphupho, khona ofake isithombe lapha somhlamba amanzi, wasesho ukuthi unesifiso ukuthi-ke echazelwe kabanzi ngomhlamba amanzi. Ngokujwayelekile-ke igxolo lalo muthi liyonyiswa, uyalithatha ulomise nje elangeni, ebese-ke uma selomile ligaywe libe yimpuphu. Uma seliyimpuphu-ke kuthiwa-ke uyakwazi ukulithatha libe umbhemiso noma ngithi bekubhemise lona uma-ke unekhanda elinkenkethayo, uma nje unenkinga yekhanda. Ebese kuthi-ke amacembe awo lo muthi uyagquma-ke futhi nangawo, ugqumela amehlo abuhlungu. Uma kuwukuthi nje wena amehlo akho abuhlungu okanye mhlampe ukhala izinyembezi njalo. Ake siqhubeke. Leli gxolo lalo muthi liyangena kakhulu-ke futhi nakwezokukhipha isichitho. Liyageza, liyaphalaza, liyagquma futhi, okusho ukuthi-ke lo obuzile kuphephile. Ungageza ngalo, ungagquma ngalo, ungaphalaza ngalo. Kwesinye isikhathi liyake lithakwe nezinye izinduku, alisebenzi nje lilodwa, lihlanganise nezinye iy'nduku. Liyangena-ke futhi-ke kwezifo zocansi, i-drop, i-delop, abanye bathi i-delop ngesiZulu, i-drop, kanye nalesi sifo lesi esikwenza ukuthi uchame igazi. Likhiphe konke ukungcola okusesinyeni, emgogodleni, ezinsizweni, nakuyona yonke-ke ingaphakathi elisemzimbeni. Uma uwumuntu-ke ohlushwa isinye noma iqolo, ungalisebenzisa igxolo lomhlamba amanzi lilodwa nje vo, lilungile. Izimpande-ke zalo muthi uyakwazi nje ukusebenzisa ugeze ngalo, ugeze idlozi. Uma kuthiwa-ke unedlozi eliphenduliwe, uyakwazi ukuthi usebenzise iy'mpande ugeze idlozi. Kuningi esingakusho ngalo muthi, kodwa siyacela ukuthi uphuthume ku-YouTube channel, ku-Facebook, ku-TikTok siyatholakala. Zikhona-ke iy'ncwadi zamaphupho eyi-R500, zikhona iy'nsipho zobulongo ewu-R100, insipho yenhlahla, insipho yentombi, sinayo amakhandlela enhlahla, amakhandlela okuxosha imimoya emibi. Konke kukhona la ekhaya, nemithi yesintu uma kuwukuthi khona inkinga onawo, kwawona umhlamba amanzi sinawo. So uma uwudinga umhlamba amanzi usungasithinta kwinombolo ethi 061 701 8860. Siyabonga.